Ya, ziyakhala ziyakhipha, zingakhala ziyakhipha. Zonke into zenzeka ngohlophe lo. Inkunzi balanga, indoda encane namandla seyisiza abantu abakhulu. Kunento engizoyikhuza ngiyiveze kakhulu uma client wami because ngisebenza ngabantu isikhathi esininzi. Abantu aba-understand noma abazi. Yabona nje mina ngiyona inyanga locabanga ukuthi uyizela kuyona uza ngo-R50 uza ngo-R100. Nginama-client, big clients, ama-clients amakhulu esinemisebenzi emikhulu ejulile, hhayi into okudlala. So kubantu abafisa ukuthi ngathi ngenza isikhathi sabo ngesikhathi abathanda ngaso, akusoze kuhambe kanjalo. Angilaphi umuntu omunye mina, ngilapha abantu I've got big clients, hhayi indaba okudlala. So kuyafuna ukuthi understandane, ungangitholi kwakho uthini, akusuke ngayona inhloso ukuthi mina njani ngibhizi. I am a busy traditional killer, indoda ebhizi, nginyanga busy. Iyona inyanga ebhizi ngiyazi ingane. So ufuna si-understand, singaphathani noma kanjani. Kodwa ke ngisakhona ke manje kusikisiko. Wena okhwithayo ungakhwithi, kodwa nje indoda ebhizi. Isikhathi sakho angishayi ngalokuthi angifuni noma kunjani, ngibhizi. Funa nikwazi lokho. Funa nje kwaziwe nje clean. Kodwa ama-client into eyiserious, khona nje izinto sokubonayo no imisebenzi. Kodwa nje sinemisebenzi ejulile kakhulu, umuntu ubhizi. Funa nikwazi lokho. Awuphe ungifonela sokungangilwisa ini hayi sisebenza kanjani sisebenza kanjani. Angiyena amakhosi ohlala edolobheni amakhosi we-R50. Sisebenza lonke le indoda ebhizi. Ngathi lo msebenzi wamakhosi ulanjwa la kubhizi. Nabayazi lonke abantu. Makhosi ngiyabonga.